Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akonakale umcimbi okufika umculo kaMaskand emcimbini obuse Jozini Maskand Festival Igcokama Elisha umthandeni manqele. Nginibekelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijoinele likhasi wamelekele igama lami ngosibonga konke wakandando mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ubashiye bebambe ongazansi umculo kaMaskand Igcokama Elisha umthandeni manqele abantu esigudleni zokuxhumana ngesenzo sakhe sokuphazamisa umcimbi obuse Jozini ngolesini. Lo mcimbi obokunokhuzane kanye nezinye izinqunqulo zika Maskand uvalwe Igcokama Elisha lapho olthema lingena khona kwavele kwama yonke into. Abantu baphusha ifence basho baphoseka estage, bahlula amaphoyisa, bahlule amaphoyisa ama SAPS, bahlula ama traffic, baqede bahlula nama bodyguard ngendlela abebephusha ngakhona. Kuthe makubizwe igama leGcokama abantu bavele baphusha ucingo baqede bangena estage. Imeya yaseJozini ebesingathe lo mcimbi ibe isithatha imic yacela abantu kuba bame yize noma belithanda igcokama kepha mabanga bhiyoza. Abantu bahluleke nokuzibamba, lithema lingena kwavele konakala umcimbi. Abantu bajabule ngendlela Ismanga bavele bahluleka nokuzibamba. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu akangivele ngidedele ivideo uzibonele ukuthi yini le engikhuluma ngayo, ungathi uze ngentatheli ka YouTube.